1 Isho name! Udokotela, uDST, umsikazi, umhlaba uShamana kaMzapi, zabona zafikiza zonke. Ubani udokotela? Ubani? Suka, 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 suka. Ngiyacela baba mkhoma madoda ngomasha. Awu, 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 awu. Oh, sisekhona la kwiSibasha Music Festival, ngihamba nabalandeli ba DSD, isilo somaskandi. Sanibonani babukhabazela. Yebo, sanibona, ninjani? Yebo, siyaphila thina, siphuma kwa Black Life TV. Bafethu, sacela nisichazele kabanzi ngokuba kwenu la. Njengoba dadewethu ushilo, ngoba silana njena size emcimbini wamaskanda, iSibasha Maskanda Festival, lapho kuqashwe khona isilo somaskanda uDubula Sodubulana. Thina ke njengabalandeli bakhe sizomxhasa, siphinde sixhase nobaba omqashile, ubaba uDladla. Simxhase ukuthi umcimbi uhambe kahle, siphinde sidle nenyama, ngoba ngiyabona nje la ukuthi hayi, kumnandi impela, kudelile. Nathi nje sozidlela kahle inyama, siphinde sila sisupporte umculo esomsupport uDSD, silo somaskanda. Oh, okay, bese nimbonile yena isilo somaskandi performer noma nisalindile? Okwamanje besingakamboni, akakafiki phela, akadlali kanye namavuane eli, uyabona, njengesilo esibaphethe isona esiyodlala impela sekuthe, yabo, sekuthe iy'khathi sebedlalile bonke, basibhulela amazolo, sebe sedlala kahle kisilo. Oh, siyabonga kakhulu. Bengisacela sisho sonke kanye kanye, njengokuba phela nabalandeli besilo somaskandi. Sisi Black Life TV. Black Life TV. Osaziwayo. U-DST emabalabala. Ngithanda lonke nezwe.